Yeah, I'm not Rustenburg side. This side of Mafikeng. Oh, okay. Ngiyayibona. Hayi umama wangitshela esinye isitori mfethu yebala semgidini athi omalume bakhe basuka la botshona kapha kula ndawo mase bele bese sigangeni kuthi akavela kaqhuma iphathi phaya omalume kuthi abaphuza ilanga lidolo uphuma kodwa lutho imali yasemgedeni kuthi abathola amabhulu phaya ngama-bells ama-whisky lama mabhunu nakuthi akuphuma ilanga akho mabhunu abanampahla abagcokanga hayi le ipoko bafethu hayi into ekhoyo ephilayo bafethu Bengisindile ukuthi Sixhosa. Nami isiXhosa bengisilindele. Ngisindele phela. IsiXhosa bengisilindele kaloku isiXhosa. Asivelanga isiXhosa phela. Usewaqeda bengithi uzokhuluma isiXhosa noma ukhuluma iMagaliesburg mhlasimbe ukhuluma eRustenburg. Hayi. Okay Adam Masaladi sabona. Uyabona ipoko weMofethi zinishaya uhamba uhlale etreni ufunge obabamkhulu bakuthi ngeke ngiphinde ngize la ngawe uzobuyela Uyitshela ukuthi kuzoba ngcono. Uyitshela ukuthi ngithi inyanga vele ixoxela ukuthi laphana vele kwaqhamuka inyoka inyoka yasijaha inyanga iprepare umuthi wokuphazamisa inyoka kanti cha zizoshintsha ke ipoko lo weekend idedela inkomo le nyanga isinawo umuthi wenkomo ngikho Masaladi sawubona Masaladi. Esawubona futhi. Uyaphila. Hayi ngiyaphila bafu. Hayi mina ngisebutswana. Sebutswana wena. Okay. IsiXhosa Masaladi. Ebuti. IsiXhosa awume adimba mfethu Masaladi mana idiamond up manje alike lilahlile. Ungekhulumi lo ndaba. Akazi bafowethu imithetho yediamond phela kunzima. Sake saxhashazwa abantu la siyasuka bathi nediamond lapha Emnambithi. Uyayazi lento yediamond. Nawo mabaleko kade mina ngihamba siyafika lapha abantu basidayisela ibhodlela. Siweka ngiyibuka mina lento ngithi hey ibhodlela leli nayo. Umuntu ade ihamba impatho hayi bafethu. Manje mina lapha ebutswana nkazi ngizwe ngale mali eyipoke yazi but khona indawo lapha esifunda khona ngifunda eBused manje kunendawo kwamaqhuma nje manje le ndawo kuthiwa kwathi ayinamba ebangida laba bediamond kwatholakala itrunk nje yensimbi nje ilokhiwe kwatholakala namathambo abantu ukhomba ukuthi leyo ndawo kwakwamathuna but ayikho into eyayikhomba ukuthi kunamathuna shuthi bangcwaba nje kudala kwangabe kwangishamaje uyabona manje le ndawo kwenzakala into eziningi nje khona imoya ethile yabo babezama ukuvula itrunk bafana kuzo kwetrunk. Ayabonga bafowethu mina nginazo izitori eziningi nje bengifuna ukuxoxa lokho nje nangokuthi nje la endaweni mina ngaze ngizwe kuthiwa khona imali endaweni ukuthi yabona zokushaya ipombe luyeke awusazi ukuthi enye inyanga yaqhamuka ibhluku eselisemadolweni isivuza igazi ngemumva akayixoxanga ukuthi kwenzakalani kodwa sabona ukuthi iyadlwenguleka leya ndoda ngendlela ekwenzeka ngayo beyivuza igazi ibhluku elisemadolweni yadlenguleka ukuthi kazi yafa la ndoda ayixoxanga Pyramid yapepeka. Kodwa sabona thina ukuthi hayi lo udlwengulekile but sangafuna ukuqinisa ngoba sasimbona uphazamisekile emoyeni futhi waphazamiseka laba basheshwashona wavele wagula emva lokho lalisemadolweni uthatha lena uzigazi ngemuva wadlwengula izipombe
zazi ujikijela ngemuva Waphethe isipoki. uphose ngemuva laba kwathi la sikhuluma ngomdlalo sikhuluma ngento eyingozi kabi Elikhulu sobona. Bona Yebo mfowethu. Uyaphila bhuti wami. ninjani? sikhona Uyaphila kasilami. Ngizokuya. Waphethe isipoki. Hawu waphepeka. uNkulunkulu wamshembe. Mina kunezitori nje ezimbili engizaziyo ezenzeka ngibona nami zayo le mali le yaphansi namanje enye isekho la ngangihlala khona Elohiye mawudlula enhlazatshe ubheke eborder gate le yase Oshuko ya kunemali elapho ngangisakhula nje ngiseyingane kule ndawo nje Elohiye kunomgede ezansi ezintabeni nje okhona lapho ngezansi kunomfula kunamahlathi nje kugcwele izinkawu nezimfene nezimbila avela kujwayele kuyabantu ngangilusela ngalapho nje inkomo ngisakhula kwenzeka ke ngelinye ilanga kwalahleka inkomo sathi siyoyicinga leyo nkomo sagudla ke leyo ntaba leyo masehle ezansi kunewa lewa ekukude kabi phansi kwakosa uligudu yokujika ngale emahlathini kuneyinyoka yonke lento leyo sayigudla ke lelo masifika kulelo waphansi kunedwala ledwala linabo mark nje ama sign adwetshiwe lapho owalandelayo lama sign sathi masiwalandela lama sign sihamba so2 masifika phambili sathola kunomgede lo mgede uvulekile nje kancane uma uhlola lapha phakathi uyabona nje ukuthi kunenhlabathi neziqoqoqoqo ngathi zayisetshenziswa amasotsha lawa kudala amathini nje alapho phasi singene kulomgede asihambanga nje ibanga elide masithi siyangena nanka amabhodo amabili akhona nemali izichithekele phansi ngale kwalamabhodo kuhleli isalukazi somlungu siyakorosha azange size sisibuke emehlweni sibheke phansi sihleli siyakorosha asikhulumi lutho sithulile nje siqhubeka nje nalokukorosha lento yalo lesikoroshayo ori jezi ori yini lento esasiyikorosha ngiyazi masifika lapha Mana ke mana bhuti wami. Lalikrosha. ya crosha ijezi ori kwakuyini salukazi somlungu Okay, yeah, okay, crushing. Okay. Lokorosha, sihambeni lokorosha mfethu. Hayi ke inkinga ke leya mali wawukhona ukuyibamba uyithinte umanka ukuthi mase kufanele uphume nayo ngeke uphume nayo sasiyibamba leya mali kukhona le mali le triangle so hey ukublo mgedo usangakwazi ukubona ngakwazi ukubona khona Hey, kaphubi iqhebhize. kukhona ujangeli kukhona enkulu eround kodwa ngizothini uyabona usheleni lo i-double Kruger le ikhokha more than 28 million hey Hayi wasambeni asambeni. ngoba kwahlulekana belungu Ile phezulu konhlazatshe le empumalanga. Konhlazatshe. hayi imoto ziyafika webhuti ngicela ungi-DM mfethu inamba yakho sizokhuluma mabaleko la imali mfethu la imali abelungu befike ngebhanoyi bethi bayozama ukuthatha leya mali bahluleka kwandiza ibhanoyi ladla phansi lapha Hayi lutho ilapha esiyakhona. Uzofika ngemoto phakathi nesikhululeko. Sofika ngemoto yapyramid la. sahlukane lapha uma uyithatha leya mali uthi uphuma nayo lo mgede uyavaleka uvele kwehla idwala kube mnyama laphakathi kodwa uma uyibuyisela uyavuleka kukhanya saphuma safika ekhaya sasho sathi ngale ezansi sithola into kanje basuka abasekhaya kwakunenyanga eyayihlala ngakhona ke yayazi idumile bayitshela ukuthi kunento kanje leya nyanga ke ngathi yayinomhobholo inomona yathi hayi izofika ekhaya izobathatha bathathe nathi siyeni khona
Kanti-ke ngelinye ilanga ngizoyibona ngilusa iy'nkomo ngilusele ngalapha. Ihrizile igqoke iphelele iphethe iy'vatho ney'khwama. Iphethe yonke into ngisho ishoba leli nebhakede. Iswenkele le ndawo. Yeah. Yashona khona la. Manje ngiyabona ukuthi uya lapha kuloya mgede loyo. Afike kalandelele lama sign lawo azayofika lapha kuloya mgede. Wafika lapha ngambona nje ngoba indawo evulekile nje ebonakalayo umuntu mayenza into lapha. Yeah. Ngiyambona nje uyachela lapha uyachela ngoba wayekude-ke nami ngangamuzwa ukuthi wayethini kodwa ngangibona nje ukuthi uyachela lapha. Uyachela wangena emgedeni. Akuphelanga isikhathi esingakanani. Aphuma amabhayi angesenawo sekusele iy'ntambo nje zodwa. Iy'khwama zisele amashoba ibhakede angilazi laphi lapha. Abaleka leyo nyanga ihamba busende ney'ntambo kuphela. Yaze yongena kwayo. Azange ngiphile ngisho 3 days leya nyanga yashona. Wendumantumani. Yebo. Asikwazi ukulamba nayi insizwe ikhuluma ngemali. Yabona sekuvele ngasangana ngasizwa ngathi siyaphola nalesi silonda. Uzobizokufa. Ngeke bafana Uzobizokufa. asambeni bafuna. Leyo ngiyazi ikhona isemgedeni. Kukhona-ke enye esake ayilandwe leyo mali. Asambeni. Webhelikhulu. Bhelikhulu. Yeah. Ishiya inamba yakho lapha kumina, ushiya inamba yakho pyramid. Yeah, izolandwa kodwa Ithuna lento selisendleleni. Mina ngiyofika ngikhombe bese ngiyajika. Ungenzani? right impela ke wena. Soqhuba nawe magumede phambili. Kanti Kukhona enye. Hayi ngeke mama lengu magumede umzala wami ngiyasaba. Hayi ngeke Ngami ngiyasaba ngeke. webhelikhulu kuyenzeka wemfethu ufika ukhombe uthi nawo umgede bese wena uqhela zivele iqale kuwena ngenduku ngiphume wena. Ukugqokisa kanjani sizojala futhi pyramid? Ngimecela ukuthi abe ready. Uyabona mehamba nathi kuyo yonke iprocess. Yabo. Hayi ukuthi athi Sifeso. Inkinga ngiyayisaba lento ngoba ngayibona inyanga yaphuma injalo mina la. Webhelikhulu thina sake sahamba nekhehle laligula liphethwe amadolo lingakwazi ukuhamba. La drive imoto ethi nayi mkhulu hlala la emotweni ngoba wena ukho right ngeke ukwazi ukunyuka entabeni. Sakhishwa yilona kodwa entabeni seligijima likhasa ngamadolo. Aphela yena into ukubuza ngokhipha laba abantu abalapha yani. Pyramid. Wethu Uyabona kodwa ukuthi lezi insizwa zayinikiwe-ke zona leya mali. yes abephiwe. Zayinikiwe ngoba zazihamba uhambo ey'ngalwazi. Yes. Kwalahleka inkomo iphuma esibayeni ekhaya. Yeah. Yazi ayoshona lapha bazohamba beze bengene khona belandelwa amasayini abangawazi. Mabefica isalukwazi bona kwase kusela ukuthi bakhulume nalesalukwazi bacele kusona. Becele. Ngoba ugogo wayekhona ehleli ekrosha kwase kufuna bakhulume naye singabantwana bakwabani njoba sila besihamba sifuna inkomo manje sesiyithola kulokho besicela ukuthi ugogo esiphi isalukwazi bese sithatha leyo mali sona sibanikeze ngezandla lokho esiyobanika khona baphume bahambe. Futhi yazobhelikhulu ukubhayiza. Ngiqala ukubona imali eyipokothi thina saholwa imbuzi. Kwaqhamuka imbuzi nje esigangeni. Imbuzi ephezela emhlophe. Athi umalume hey nathi imbuzi. Ngithi mina awu mhlambe yomuntu athi ngeke ihambe yodwa mako yomuntu asiyibambe le mbuzi. Uyabo? Hayi silandele le mbuzi ke. Izinja masithi sithumele ukuthi ibambe imbuzi ziyayisaba imbuzi afiki yona. Esilandele thina sithi soyibamba ivele imetsheni imbuzi. Ivele ithi qithi nje ingene emgedeni ithi qithi ingene emgedeni. Mase yangena la kulomgede sithi silandele imbuzi ngoba isivalelekile ayisekho imbuzi.
uma sithi amehlo na amabhodo awu4 uyabona amakhulu ogalaza lapha amakhulu ogalaza laba bakhulu amabhodo agcwele Yes amabhodo sir. vele qhamuka amakhehla amabili athi lalelanike la ninabafana bakamthetho athi umalume awuyebo yebo asilade lamakhehla aqhamuka akhuluma amabhulu athi ninjani sithi nayi nje phela athi nifuna le mali imali le uma sinika le mali komele ukuthi nithathe le mali noyisebenzisa kahle nikhanda amasimo abantu besebenze nivula imisebenzi nixhase ngayo le mali ayesizwe la yona imali yini sithi thina yebo kodwa ukuze nithathe le mali tholani umfana omncane webhunu ongakathombi nize naye la ukuze sikwazi ukuthi nithathe nakhona ayizoyithatha yonke ingxenye sokhelwa ngenkomishi kuthiwa azokhiwa ngemaki bese siyanikwa ngiyakutshela ukuthi uzomthathaphi umfana webhunu ongakathombi Amaphare engaka. Awu. Bengayohilcrest. Bangobuya naye lapha akubelunge Hillcrest. Bangobuya. Uma balenga ukuthi baphare ngaka azimfunike lo ngcolayo nazo cha Zifuna ugezile. oclean umlungu Angibona le Hillcrest ngivuke na. Hayi ngitshela mina ngokuhambisa kulabelungu esibafidayo abaye bacela ukuthi sibagadele izingane uzohlala abazali bayo siyicele kahle ukuthi hayi khona la nizokwazi ukuthi nithole khona ifa sithathe ngoba khona ezinye imindeni esigadile esibekayo sifidayo ngafanele nje ukuthi kucelwe kahle ingane besithathwa ngoba basuke bengebenze lutho beyohlala nayo ngathi uza neplanning ke manje Ndumandumbane yabona manje sengayihambisa impela exakekiwe manje hey ngeke mani Indumandumane mngane wamPyramid akathintwe mthinte uyazi Axoxone eceleni. Axoxe eceleni. Bafana bami ningalinge ningangibizi bafana bami ngokuxoxana ngempela. Ngizothatha nibakhona. hayi bakhona belungu ngempela uyazi wethu umuntu abanakekelayo bakhona ngizokusendela nje izithombe ubone ngihleli nabo nalabo ahlala khona ngiyazi ngiyafika kubona ngiyabanakekela nje njengabantu bonke njengoba kade kunaleya event ebino Department of Health ngadinga ukuthi kukhulunywe ilanguage eqondile nalowo mndeni ukuthi ake sambe kunento kanje icelwe leyo ngane leyo iswe kuona ngoba amabhunda wangeke azayibulala babalengwe ngeke ibuye lapha emgedeni Angeke ibuye. ngeke ibuye babalengwe kodwa ngeke bayibulale bazohlala nayo Mawucabanga bohlala kuze kube njani? Mawucabanga bohlala kuze kuthekeni beloke beyibuka ibabuka baphinde bayibuke ibabuka koze kube njani? manini wo babalengwe nibatshena abazali ukuthi ngeke phinde bayithola Yebo sayibona. Siyonikela ngayo. Sikhathele. kodwa bafowethu ngiyanikwa ubhelekhulu ngeke ndoda amadoda awudm mfowethu olakho udaba luserious kakhulu lwakho userious olanendoda userious kakhulu manje wona phela elikhulu umbuzo wami uthi awusabuyeli ngani ngoba abantu abangabutholanga ubunzima laphayana inina Ngasaba ngendlela engabona ngayo kwenzeka lapha engasaba ngathi hayi ngeke ngiphinde ngibuyele lapha kuwena kwenzakalani ngoba kwenzakalanga lutho phela wena wafica ugogo ehleli eCrosha kwafanele ukhulume noSalukwazi ngoba ugogo uhlale ugogo yebo ngabona isigameko senzeka into abayiphazamisa kube bakhuluma naso lesisalukazi yebo kwakufuna bakhulume naye ugogo ngoba iSalukwazi masihleli senebe silinde ukuthi wena uzocelana ngoba uyabona lewanto yokulahleka kwenkomo kwezinye iyakhuluma phela idlozi inkomo mina ipoko engangayibona zishisa umbhemu owayifake yabona amafshirt la athandwa Indumandumane la ngathi awe Versace yabona la ngathi ayisilk ajwayele ugqoka Indumandumane la umafashirt yaphuma indoda ivuthile angabi igqokele lo shirt ingasaba indoda ngapha ukuthi fanele ngijane ngishaye ngopitsi ukuze icishe kwamanje mibaleka umlilo uyavutheleka ukuthi uyakhulu umlilo emzimbeni ngikuzile njalo ukuthi ungalivuli leli bhodwe liyeke
yalivula yona hayi phela network yaphezulu yazi ukuthi bayokhela isilk lalinamathele kuyena uma ngithi ngiyalibamba ihembe ekhale kakhulu ngoba linamathela ngithi bani ngathi amahembe ngathi ayo plastic isilk babehangule ngomlilo eshile Yazi ukuthi kukhona enye saqolwa yona inyanga imali sesiyikhiphile. hawu Yakutshela yasiqola inyanga vek nebhodo lemali yahamba ukuhamba till today. akusiyena pho indumandumane ethatha lo mali Ngabo. Ngaba kuyena. Ngempela khona uthuli nendaba engaka. Akuyena. Yazi kwenzakalani lapha kuxoxela. uyaqhaka mina myself umuthi nginamanga lapha abantu bayixoxa izitori zeyibhokwe usho kanjani nami nginamanga into exoxwa abantu abangaka Yazi kwenzakalani lapha. Awuthi mana ngize nendaba kwayishela uBootpat Pyramid. Mana ngize nendaba. Awuze nayo. Lapha kwenzeka kanje. Uma wami wayiboniswa le yamali leya, uma ungizalayo, unenhlanhla ke yayo ukuthi ayiboniswe le mali. Kwenzeka ke ubaba omncane wami wayezana nenye inyanga bathi yakwaDlamini ise Emelo. Inyanga kuthiwa ke iyakwazi ukukhipha lezi zinto inale igubhu zayo lezi zokuthi ifike ikhiphe lezi zinto lezi. Ayixhumane ke nobaba omncane wami. Kwenzeke ke khonakala ukuthi kuxhunyane nalwenyanga le. Hayi ke kuhlelwe usuku ukuthi kuzoyiwa lapha. Kuyobonwa leya ndawo. Hayi ngempela iqale ithi inyanga network lana ukuze ngifike ngifakeleni u1000 wepetrol. Hayi siufake ngempela. Siufake ngempela u1000 ngoba phela lapha siphethe siyothola izumbulu lapha. Hayi ngempela ifika inyanga. Siye lapha ayawazi ke lo ngampela uyokulanda ifika ibheki inyanga isho inyanga ukuthi hayi ngempela le mali ikhona. Kodwa ke inkinga le mali njengoba uyikhonjisiwe esho kuma wena uyikhonjiswa abantu abasemanzini kuyofanele siyokwenza umnikelo emanzini. Uhlela usuku ke athi yena nifike no10,000 siyokwenza lo mnikelo loyo. Sihambe ke ngalolo suku ke yithi lapha eMelo unedame lapha eMelo lapha. Sike lapho ke phahla inyanga ke phahla kuthathwe leyo mali leyo ayiphuthele ngendwangu emhlophe. Wayethe sithenga indwangu emhlophe aphuthele lo 10,000. Awuphose lamanzini. Hamba u10,000. Athi hayi kusasa ke ngiyafika ke siyokhipha le mali. Hayi nempela ngakusasa afika hamba nomunye ozomlekelela boyithuse baphethe izigubu zabo lezi. Hayi babafika lapha hayi kugujwe. Kumbiwe baphethe izigubu zabo. Babona ukuthi hayi ngathi sebayasondela. Bathi nje basemba. Sezwa nje ukhala ibhodi insimbi. Asithi lavela ibhodwe lapha. Alahaka ngepiki baliquzula laphuma. Balibeka ngaphezulu. Manje mabalibeka la ngaphezulu bathi hayi lisashisa. Asazi lutho phela thina sibhekile ukuthi kwenzakalani. Bahlali nje isikhashanyana balichele ngalento elezbe bayiphethe bese bayalivula. Mabalivula phakathi kunama coin. Ukhona lawa amancane a brown bese kuba nale enkulu engathi bovu kwaba nestina lesi gold kodwa sikhathiwe igold le ngathi bronze. yes Sikhathiwe lesi stina hey pyramid sikhathiwe senziwa ama piece safa kwaba khona enye futhi triangle zazi u3 lezo lapho dweni. Kwaba khona nenye impuphu le mpuphu ingathi impuphu engathi inhlabathi eshisiwe kodwa ibrown sabovu so le mpuphu ila kuleli board imercury leyo man mercury mfethu leyo mabeqeda ke bathi ke hayi
ngokuthi ke le mali le ayikwazi ukuthi ifike ingene ekhaya ingakagezwa fanele siyigeze le mali ithi le nyanga ngoba umuthi Khona yonke into lapho baba. Mercury ebomvu. Imercury ebomvu. yebo ngiyazi phela ukuthi mercury mina le yanto le ithi le nyanga ngoba umuthi wokugeza ke awukho manje into efanele yenzeke fanele sithola indawo silibeke leli bhodwe kusasa siyolala endaweni eyi1 sonke kusasa ngizovuka mina ngishone eSwazini kukhona engimaziyo nawo umuthi wokugeza sibuye bese siya la siyobe siyibeke khona le mali siyoyigeza ngithi mina hayi siyoyibeka Bezolala nayo. ithi nyanga hayi sizothola indawo siyoyibeka khona nje sonke le yazi mali Mofethi angiqali ukuzwa le story sixoxela umjida Yeah, mfethu. ithi le nyanga soyibeka ngayo ngixoxela le story emva kwalokho mayisho njalo la kimi nje kube nento ethi cha ungavumi ukuthi le nyanga niyoyibeka nonke le mali bazoyilanda ngithi mina khululekani le mali le sizoyifaka esakeni ngiyayazi mina indawo esiyoyibeka kuya ngithi nithi siyolala sonke endlini la sihlala khona siyolala sonke lapho kodwa ke imali ngiyazi mina ukuthi ngizoyibeka phi siyovuka sonke wena uzohamba uyolanda umuthi ubuye la then ke masobuye nomuthi okugeza siya la engibeke khona imali sifike siyigeza imali sikwazi ukuthi isambeni ke siyoshintsha Gezwani man. Akuthi phela sathi ngithi iyagezwa le mali asazi hayi inyanga ithi yona inyanga Ihlukaniswa. Igezwa. Ihlukaniswe. ithi inyanga cha ukuyithatha phela ungayigezi khona uzobona ithi Khona inyanga uzobona. uyabona yabona lapho ukuthi igezwani Awu pyramid. Yozilahleke yonke. awukwazi wena ukuthi uyoyibeka wedwa le mali into ekufanele siyenze asiyisuseni la siyifihleni lapha kunesihlahla nje sasikhona lapho yathi asigubheni la sifakeni ngaleli saka siyishiyeni la sizawucupha nje bakhiphe eminye imithi yabo bathi bayacupha ukuthi umuntu adukiseke nje angaboni ukuthi kwenzakaleni la kusasa bazovuka bayolanda lo muthi lo hayi ngempela kube njalo sibuye la mase sifika la ndlini jika inkulumo enyangeni ithi inyanga igubhu zayo seyifuna igazi manje ezilambile zisebenze kakhulu ngithi mina igazi selithatha igazi ngaleso isikhathi ubane 1 ebusuku ngithi imbuzi igazi salithatha manje athe kufuneka imbuzi emnyama ngithi ngalesikhathi soyithola lapha imbuzi emnyama ngabo 1 ebusuku athi yena makungenjalo ke kufanele le igubhu ziyolala emfuleni ngithi mina hayi khululeka ukhona umfulo ngala ngasekhaya soyibeka khona ke igubhu zakho khululeka ke mawusho njalo athi asihambi noma yimuphi umfula zifuna lo mfula wase-ML ayingivele ngibone ukuthi hayi la kukhona sekuzokwenzeka la ngithi mina okay ke wena ngoba ufuna ukubeka lezi igubhu zakho shiya lo uhambe wedwa nalezi igubhu zakho angithi izona ezilambili hamba ke uyoshiya lezi igubhu zakho kodwa lo uyasala lo zenayi lo akahambi lo athi yena hayi akwazi ukuhamba ngedwa kufanele uze nami phela lo muntu kufanele sihambe sobabili ngoba lezi igubhu uye obambisene Ayiscam. hayi kwale nakini Kwase kuyimfu impela ke leyo. basuke Bephindiwe. ngibatshele la ndini ngithi mina niyabona labantu bayolanda le mali ke manje basuke bathi bona hayi isikhathi siyahamba thina niyasibambezela basuke vele bathi saye emfuleni ngithi mina kumfowethu hayi yazini mfowethu labantu bayothatha le mali hayi bathi hayi ngeke baze bayithathe ngithi mina hayi asithatha imoto yami manje sibalandele ubone ukuthi bayolanda le mali sabalandela sathi sifika nje sithi siyongena la sibeke khona ngale mali yabe iqhamuka imoto yabo SUV Chevrolet emnyama yabe iqhamuka khona sebalithathile ibhodo ngathi ngithi ngivundla ngaphambi kwabo ngiyayivimba le moto vele wayijikisa ngomjaho wanyathela wahamba impela nebhodwe till today masilokhu simfonela akayivali futhi nefone akayivali ifone akayishintshi nenamba namanje ngamfonela masimfonela athi yena fakani 2000 ukuthi ngilethe lelo bhodo saqale sayifaka i2000 wangeza sathi siyamfonela ngakusasa wathi fakani omunye u10000 sathi ngani sikufakela izolo wathi khohlwa into ayizolo faka omunye
Ngathi sagcine siliyekile till today. Akubhadi insulansula la kunina. Balithatha ibhodo bahamba nalo. Awumazi kahle uDlamini. Mina ngikhathali mina. Egcineni lenyanga yagcina ithi yona icela le yandawo la kwakhishwa khona ibhodo ngoba phela umnikazi wale bhodo wayekhonjiswa amabhodo amathathu nokunye nami yafika kimi bangikhombisa kune trunk futhi engakhonjiswa Ningabe nisavuma. wathi yena kuza lethe leli bhodo elilodwa ucela ukuthi simnike yonke le yandawo yena sinike le bhodo elilodwa Uchacha. samchitha nalo lelo bhodo lakhe sathi cha namanje khona lapha ya Wena letha la kuthina ke manje ke ilokhu njalo. Letha la kuthina wena. Mina yathi inyanga sithatha umhlabathi. Wemabale ngathi inyanga sifike sithatha umhlabathi wasemgedeni. Tulethe kuyona yona izokwazi ukuthi usebenze. Ipoko bese ziyayithatha le mali zona zilethe lapha endlini. Cha ipoko zafika kodwa ipoko zafika kwadabuka amabhayi kwanqamuka inkamba kabi ngenduku kwashinduku konke umuntu endlini. Akekho watshela omunye ukuthi akubalekwe manje. Phela ngenduku kwabani. Oh yayisebenza yona inyanga kodwa ke yasuke yadonsa induku ayidonsanga imali. Phela ukuba yayisebenza ngabe ipoko zafika iphethe imali. Ipoko zahamba nje zawudiliva induku khona la esigodlweni. Eshawa kwabaleka idlozi. Kwabaleka wonke umuntu endlini kwanqamuka inkamba. Cha ubhele khulu akanike thini lokhu njani sambeni. Londiwe sawubona.